Yabona lento engizoyisho kwena ngizoyisho kanye nje 4. Ngiphinde ngiphinde. Yabona le mbeleko nyana yakho. Nonsense yembeleko. Soze yenzeka. Siyazwana? Bafo, kodwa sengipholisile nje awusale usuyidlulisa lento. Idlulise bafo. Yiqiniso manje sibhekene nalo leli ukuthi ukwenza ukulinge. Ukulinge. Kubiza igama lakhe. Bafo uyazi nawe ukuthi ngokosiko kufanele ukuthi ngiyenze impeleko. Kufanele ngimenze. Hey, hambi off. Bafo angazi impela kufanele uqole manje makaduzela. Uyabona ube ngiyakwazi ngabe ngiyayicisha yonke lento esayenza nomakoti. Yazi unesibindi. Sokuthi ungibuke enhlamvini zamehlo. Ungikhombisa ukuthi ungihlukumeze kangakanani. Bafo manje nginenkinga la ukuthi uyabona uma ungayibheka ecathulweni zami. Okwamanje uyabona ukuthi abaphansi abanginike ethuba nje manje. Kufanele lento ngiyenze ngiqondisela umndeni zonke izinhlelo nje ziqonde ukwenza kufanele ngimenze. Ngikulinge. Bize lo gama. Ngiyakutshela ke bafo. Hlukana wenzo. Hlukana umndeni wami. Hlukana lembeleko nyana yakho. Hlukana noma yini into ethinta mina.